Like I was saying, so many good together. What we do is we take calls and comments and questions, and then I follow up in terms of this issue. So in the situation, we're going to see 7 8, and we can join us live. We're streaming it on our app. We're going to give you a corner. I'm sure so now your app. Our podcast. We got the latest info stats, the latest news. If you missed the tea of what we told the corner, it also allows you to rewind if everything is hard to see. So there's a lot you can get player app. You can download for free Google Play in Google App Store. Right. Video corner, but we are streaming that. So sometimes we open live. We have a Gogo Bathini Mbatha, or you expect ngibingelele Alex ngibingelele no mfowethu lana mfo impunga yolwazi kahle yes Sohlaza ngiyakhuleka kusizwe sonke sikamthaniya sikaphuma nomageba ngiyakubingelela nakuwena ngiphinde ngibingelele nakuzakwethu ngiphinde ngibingelele nakumdidili wohlela umfokambulala. Sure. Phone again, ubuze. Number 031 587 3000. And on Facebook, Ndaba with Alex. Twitter, Nabo, Instagram, Leonardo. Asiba nje lokho phezulu. Ade ngikhuluma nensizwa zemboni yezokuthutha. Abanye bakhala ngokuthi bahlushwa abanye bayabahlukumeza, bayabahlawulisa. Then abanye bazothi hey, phela territory yethu le engena kuyona kufanele siyiprotect. Yini engavikela umuntu la? Umsamo noma kungadinga ukuthi atholwe ngamakhathakhatha. Alex, inkinga enkulu ekhona embonini le yamatekisi ukuthi uhulumeni uye asebenzise egcineni kuyephuma isikhwama sabafundisi kuthiwa bayahamba bayokhuleka bakhulekela imigwaqo ethizeni bakhulekela amarenki ethizeni and everything, but when it comes to abalaphi bendabuko basifaka egcineni. Inkinga esibhekane nayo embonini yamatekisi ukuthi igazi elichithakele liningi, imphefumulo ehambile miningi, kuncane okwenziwe ukuhlambulula lokho ukwenza inhlambuluko lapho. Obviously it's government, because uyena ongaba ne control ngoba lezi imbonde ziyaxabana zizodwa. So akekho ozoyehlela ngenzansi komunye athi yes kulungile asenzeni inhlambuluko noma yes kulungile asenzeni ilokhuzana ake sihlambulule irenki lena kunabantu abashona. Ayikho i-taxi association eke yafika kuloso sigaba lesuthi exactly. So in the meantime before kuze kufikwe kulento eproposal, so umuntu nomuntu ke okulemboni ukuzavikeleke ke umesuggestayo ahamba ekhuluma emsamo noma mhlambe ahamba ubhekana nabantu abafana nani abazinya umuthi because ngeke uye emsamo uthi ngifike uyogadla ulokhuzana uAlex unless umsamo kini uwena ophehla amanzi amnyama kuwona kodwa ukho umuntu ozomenza njani umuthi phela ushuthi uyoqina phela lo muntu lo noma uyogoma whatever azoba awenza not umsamo umuthi. Yeah, Sohlaza uzakwethu ngiyavumelana naye iphuzu lakhe libalekile kakhulu. Miningi imkhokha vele ekhona mawubuka la embonini. Kubalekile ukuthi kwabona bebodwa ngaleke manje simleke eceleni mhlambe uhulumeni. Bebodwa bahlale phansi. Bayixoxe lento bese kube khona mhlambe into eyenziwayo Sohlaza. Ngoba kukhona igazi uthola ukuthi lachitheka kungafanele lichitheke. Wezwa noma lento into ejulile kakhulu edinga ukuthi ijulele. Angimuyeke manje umuntu nomuntu angakwazi ukuthi alinxuse ithongo lakhe ngokumsamo ke manje. Alinxuse ithongo lakhe kube libe isihlangu kuyena. Nalowo muntu azowuthatha kushande acele ethongweni ukuba livume ukuthi akwazi ukuthi akusebenzise. Ngicela sijule. Flathela kwawona ngeke usebenze. Mingazi uyibeka la ngiyabona ufuna uphawula nakuyona bathi. So umuthi nawo ngisho ngabe thiwe uyasebenza umuntu uthenge ngamalini nalo okhiphile ushaya phansi ukuthi uzosebenza
Uma msambo lemithombo lapho ngavumi ngeke usebenze mbani yena nje uShandu lo anganginika induku manje kodwa amakhehle engihamba nami ukuthi akafuni ngiyisebenzisa ngeke usebenze ngeke kanjani ingakho Alex ngithi mina asukhipheni umsamo asakhulume ngemboni sisikhulume generally umuthi uma unikiwe kuthiwa nansi into yes umuthi usebenza amakhehle ahamba nawo yes that's true but make sikhulume ke manje ngokwemboni alikho ithongo elingakuvumela ukuthi ucela ipermission kulona ukuthi uyokhipha omunye umphefumulo ukuthi likuvikele yes lizokuvikela kodwa uma kwaphawula ukuthi ngifuna ukufika lapha nabaqongqotha amakhanda in wenye language ingakho ngithi asikhipheni lapho indaba umsamo kodwa nje in general ukuthi let's say ufuna umuthi wokuthi uvikeleke in general mhlambe usebenza endaweni la ama shift akhona beda khona kunabafana behunga la udlula khona bayebahlupha abantu abaningi uyocela ke manje uthi na umuthi nguthathe isalukazi sendoda ngicela ukuthi lo muthi lona uwenze njengoba isalukazi sendoda senginikile imiyalelo yakho ukuthi uzosebenza ngakhona ucela usebenza kanjani all right inamba ngiyitholile mosifika sesiphakathi u031 537 3000 asina sihloko namhlanje because lesathu lokuqala lonyanga so uzofona nje ubuze noma into ufuna ukuyibuza na Facebook na Twitter ngizowathatha futhi ama questions ku Instagram ngoba anonymous makhanda na voice note ungayithumela ku 078 9342827 afale ku anonymous waseMaritzburg usekhathasini anonymous siphilile wena nazo yeah ngiphumelele imanqane ke so that sizohambisana uzohamba ekhweni lakho uyoqedela amalobolo nakho konke and then umfana omunye abafana bakho wayidubula nesibani ayangangena enyameni yangena kuphi nekhanda yaphuma ngenta kwendlebe wasini yeah so manje ngoba phela uzothola isolution umbuzo wakho uthi umfana njani wakhe Nalathi lo ngatamsini kuma kumkhoma yonke indawo yabo akekho Alex inkinga sibhekana nayo abantu abaningi bayakuthanda ukuhlola and ukuhlola is not yonke into edingakalayo kwesinye isikhathi ufanele ukuhamba uyokumela lapho endabuko ufike uyixoxe indaba ukuthi nanku umkhokha engibhekane nawo ngingasizekala kanjani ngoba manje na lento lena afuna ukuthi ibhulwe uyayazi yena ukuthi kwenzakale ini uyena fanele ukuthi ayikhulume bese athola isixazululo so nje ngoba manje uya laphana ufuna ukuthi yena bamtshene ukuthi wena ukwazama ukuyidubula umfana kwazama ukuyibulala izinto efana lezo yingakho kungashayisani so yena fanele afike axoxe indaba athi angizwanga ngizohlola ngizokhuluma ngizofuna isixazululo seyinkinga engibhekane nayo enye into sohlaza kubalekile ukuthi yena umne wethu ake enze ucwaningo kubo abuko ukuthi mhlambe akekho yini umuntu owahamba ngesandla sakhe emndenini wakhe okokuqala lo ngoba upelepele omdala uhlezi uvuka uqoqweni Thokoza mhlambe lento iwumkhokha wakhona ekhaya Thokoza ngale kokuthi mhlambe athi uyohlola akabuka isigame ke senzakalayo yena ufuna ukuthi ukuzisa kokhokho bakhe bayakuvika bona lokho
kodwa nengane yakhe nayo futhi siyahamba akakenza ucwaningo ekhaya bheka ukuthi akekhona umuntu owahamba ngaleyo ndlela mhlawumbe kwangalungiswa. All right, that's always solution for you. Siyabonga kakhulu mfethu. And into engajwayelekile. So uzama ukuthi ayibulale ngale ndlela. Ithongo lavika lona okukhomba ngokusobala sohlazo ukuthi ngenze ukuthi ikhona inkinga ekhona elifuna lona ithongo ayilungise yena. Okay. Tata Zanele from Emmawood. Sabona Zanele? Yeah, usabona. Thokoza. So Alex, uZanele uyiqala egcineni. Kunengilosi ikhulunyiswe ekhaya. Kuthiwa nangu uBathini Mbatha seka esikoleni. Nangu uBathini Mbatha seka semazingeni anje. Nangu uBathini Mbatha ke manje na sekufanele ukuthi ayothola umsebenzi. Iyona ke ingilosi ngoba esikhathi esiningi abantu bayafuna umsebenzi ingilosi yakhe kodwa ivuka ekseni esikoleni. Ngoba ingilosi yakhe azange isitochwe manje ukuthi asisafundi manje sekufanele ukuthi kuye esikoleni umsebenzi womnikazi womsamo loyo okufanele ukuthi kucelelwe wona. So by the time uyofuna umuthi ukuthi wena ufuna umuthi ukuthi ukutholele umsebenzi kodwa ingilosi yakho ibe ikwenye direction ngeke usebenze vele lo muthi loyo. Yingakho angithi uSizanele uthi abantu abadala beyibona bebathi awuye kusibani ba bebesuke sebesuke emsamo baphahle emsamo bathetha nedlozi ukuthi sicela ukuthi nango bathini useqedile esikoleni usefuna amatoho manje sicela ukuthi nimnika amatoho. Kokugcina Alex akuyena wonke umuntu odalula ukusebenza. Abanye abantu badalela ukuthi beqhashe abanye. Abanye abantu badalela ukuthi benze amathuba omsebenzi. Abanye abantu badalela ukuthi banesiphiwo ukuthi bathi banento okuthiwa ubizo. So ikhathi ishintshile manje. Akusafana kudala ukuthi kwakuthiwa kuyistandard ukuthi wonke umuntu ofanele ukuthi ahamba ayofuna amathuba omsebenzi. No. Thokoza. 20 minutes after 7 the Gagasi. We are streaming this show live at Gagasi Films. Ndele Ndlangubo Bathini Mbatha. Yinofisa kuyibuza, yinofisa kuyiphawula. Yinofisa ku-add futhi kiyo. Ngaphendula noma imali. Number ke 031537 3000. 7:30.